Usakwazi ukukhuluma noKhokho, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza uKhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona boKhokho noMkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuwukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, ngumshana wakwaNgcobo fuze, omashiya amahle engathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo ozalo uthumbu laTshatshatsha, uTshatshatsha zalo uPheshe, uPheshe zalo uMaguyane, uMaguyane zalo uVaphi, uVapha zalo noKhokho. Mina ke sizoze ngibiza ngonduna kaNdaba uNtombizi yamncumela ukuthi sizoze emkhombisa lesincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ngikholwa elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhalathi ngihamba ngithesele usitha lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Ngumuthu wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni iqedwe isimilo maqedwe sikhohla amasokazi. Nginkunze ekhonyisha ishoba sibongele phansi edlana zamaqedwe zihlaba isinyelela. Ngingwe hamba namabhubesi. Hayi bafowethu, idla nazo kodwa ziyahlaba. Kuhlala kuyintokozo kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu, sihlahlelana indlela eyayihamba oKhokho bethu. Uzokhumbula ukuthi ukwelashwa uma uwumuntu akuncikile emakhambini kuphela. Yingakho thina imphelandaba singenawo amakhambi silapha ngawo, kodwa abantu sibelapha ngolwazi. kunoMuntu ongadingi ukuthi aze ayogezwa ahlanjululwe kuze kulunge into zakhe, kodwa uthola ukuthi kufanele aguqule indlela acabanga ngayo ukuze kulunge into zakhe. Kufanele ashintshe imidlinzo yakhe ngoba imidlinzo yakhe iwumthemelezo emathongweni amembede. Ngenkathi uqala wena udlinza ngendlela ithonge likwembethe elithi mali ilalela bese lingakuzwa kahle libe selizibamba into zakho. kunoMuntu othola ukuthi isibonga sisebenzisayo akusona isibonga kufana ngabe uyasisebenzisa. Uthola ukuthi inhlelo zakhe afisa ukudihlela empilweni udihlelela leso sibonga. Izifisa nazo phezu kwempilo yakhe uzifisela leso sibonga. Kanti leso sibonga sisebenzisayo akusona isibongo esifana nesandla esimphayo. Bese kuthi lethongo leli lalesibongo ekufana ngabe isona asisebenzisayo bese liyagodla konke kufana ngabe limnikeza bona. Engisho ukuthi ke akubona bonke abantu abothi makufanele belashwe kube ukuthi kufanele banikezwe amakhambi baye kogezwa njalo njalo. Omunye udinga ukuthi atshele ukuthi wena udinga ukuthi wenze izinto ngale ndlela kanje nakanje nakanje. Omunye kufanele ashintshe nje indlela yokucabanga, ayeke ukucabanga ukuthi ungowakubo ekubeni kukhona izinto ezisakhaleleke emuva komalume bakhe. Omunye uthola ukuthi kufanele nje atshele ukuthi njengoba uma wakho ezalelwa komalume bakhe naye engakhishwanga nawe kufanele uhambe uye lapho komalume. Ingakho ke thina siyimpunga yesintu abantu sibalapha ngolwazi. Sifike nje sibanikeze ulwazi. Awufiki ke impela ndaba ukuthi uzohlola sihlole.
kodwa okwenzayo ushinkinga ekuyiyona ekwenza ukuthi ucabange ukufuna ukuphuma bese siyaxoxa ngaleyo nkinga. Uma ufuna ukuhlolelwa uzohamba uye kulabo abahlolayo, baningi vele abantu abahlolayo. Ngeke senze into eyodwa sonke, imphelandaba siyaxoxa sikuhlahlela indlela. Buke lempunga yesintu, abantu bayakhala kakhulu. Ngenze ispesheni sendlela yesintu, kwakhona esibagejayo, kube kushiwo kuthiwa imbila yasola umsila ngokuyalezela. Labe sibagejile bakhala bathi impunga yesintu kwasha kwacima kwavutha. Lalelani-ke ngoba impunga inalo uthando ukuthi indlela yesintu iyabiza bafowethu, angifuni ukukhuluma manje. Ibize emuva, ibize emuva, ibize emuva. Ngibe sengicabanga ngeyimpunga yesintu ukuthi ngoba ababukeli bempunga yesintu ngiyabathanda, nathi asiyenze iBlack Friday siyimpunga yesintu. Lalela ukuthi kuzohamba kanjani. Indlela yesintu njengoba kade u300 ngayo iBlack Friday yethu ezothatha nje amasonto ngisazocabanga zoba amasonto amangakhi ngofika la ngisho ukuthi iphela nini, kodwa izoqala ngoLwesihlanu. Ngifuna uzwe ukuthi ihamba kanjani. Indlela yesintu uma ufika emphelandaba izobe u350 bese uthola nekhalenda lempunga yesintu elihle mahala, iBlack Friday phela ngithi. Bese kuzothi sithini isintu namavahla abahlosile 350 zizombili plus ikhalenda lempunga yesintu. Uma kuwukuthi indlela yesintu ufuna sikuposele yona izoba 450. Kuyikhalenda kangazi noma sizokwazile ukuliposa ikhalenda ngoba mhlawumbe lofika ligoqongene. Ngisazocabanga ukuthi ikhalenda noma sizokwenzela laba bafika emphelandaba amakhalenda angiyibeke kanjalo. Abantu abazothola amakhalenda kulo Black Friday wethu, abantu abazofika bezothenga emphelandaba. Mawufikile nje uzothenga emphelandaba incwadi uzothola ikhalenda ka2024 yempunga yesintu enoma singana, Nhlolanja, Ndasa, Mbasa, Nhlaba, Ntulikazi, uyabona? Oncwaba, omandulo, njalo njalo. Elihle ikhalenda leli bafowethu, hayi indaba yokudlala, hayi indaba yokudlala. Elihle ikhalenda lizoba ibhansela. Engisho ukuthi ke bafowethu sino Black Friday lemphelandaba, sithini isintu namavahla abahlosile kuyikhombo zombili 350 zicoshwa phansi bese uthola ikhalenda. Indlela yesintu nayo 350 bese uthola ikhalenda. Mawufika emphelandaba, mawufuna sikuposele zona 450. Sikuhlanganiseke nendleko zokuthumela. Niyazi bafowethu nodadewethu, ngeke ngithi mangithulile ngicabanga ngihlaziya ngibuka isimo nenkathi esesiphila kuyo. Uyabona ngesikhathi zasendulo makufika undlebe ezikhanya ilanga ebuza umuntu ompisholo ukuthi yena ukholelwa kuphi. Bathi hayi thina sikhonza thina uMkhulu woMkhulu namadlozi. uNkhulu nenglozi. Kwase kwakheka legama inglozi noNkulunkulu, lawo magama umfakela omabili. uMkhulu woMkhulu nedlozi, inglozi. Kusho umuntu onolimo olulukhulu. Ufuna ukuthi idlozi wathi inglozi. Ufuna ukuthi uMkhulu woMkhulu wathi uNkulunkulu. Ngoba ulimi lwakhe lulukhuni akakwazi ukuphimisa ngendlela oMkhulu ababephimisa ngayo. Usukela endulo sasikhonza wona amathongo namadlozi mawuthanda, ngoba abantu bazi kanjalo, bazi ukuthi wonke umuntu osalala yidlozi ulungile. Vele idlozi likhona idlozi elibi, likhona idlozi elihle. Kodwa ke sokuchaza lokho ngelinye ilanga. La ngifuna ukuya khona, ngifuna ukuya kutheni sizwe sikaphunga noMageba asingabi namahloni ekutheni sikhonza oKhokho bethu. Hayi, ngishendulo kwakunjalo.
ngoba mangathiwa sihlaza igama ukukhonza ukuthi lisho ukuthini kungasa ngokunye. Manje abantu abaningi bavele bathi impunga yesintu kodwa phela musani ukubakhonza bese ngithi mina senzeni. Ayi mina ke ngeke akekho mina ongangishintsha ngisho ukuthi umfundisi wakho lo umthembe kangakanani mina ngeke ngishintshe mina ngikhonza mina oMkhulu ofuze. Ibone ngibakhonzayo mina engihamba ngoguqa kubona ngicele kubona bona bangikhonzele kuMkhulu oMkhulu. Angizuba namahloni ngoba kwasuke kwafika inkolo yazolimaza umqondo womuntu ompisholo. Inkolo ibabulele kakhulu abantu. Kuhle ukuthatha inkolo uyifake egcekeni lomuzi wakini. Kodwa kubi ukuthatha inkolo uyifake emsamo wakini. Yona into embi leyo. Ukuyithatha inkolo uyifake egcekeni lomuzi wakini akukho kubi kuhle. Kodwa okubi kakhulu ukuthatha inkolo bese uhamba uyigibeza phezu koKhokho bakho. Uthatha inkolo uyithi ngqi emsamo wakini. Ngoba inkolo inemithetho yayo njengenkolo. Njengoba nomuzi wakini unomthetho wawo njenganomuzi wakini. Akukwazi ukuthi kuzoshintsha umthetho woKhokho bakho ngenxa yenkolo. Kungeve ukuthi lo mthetho woKhokho bakho umthetho ophambene. Kumthetho nje ongenayo inkinga wena usuzowushintsha ngenxa yenkolo. Hayi mina ngiyenze lonto. Ngiyenze lonto. Lo muzi kaMkhulu umuzi kaMkhulu. Mina ngikwengamele ukuthi umuzi wakhiwe yimi akusho utho wami. Ngokwesintu nangokwemvelo ayikho into ebizwa egameni lengane. Into nento ibizwe egameni lomzali. Manje angikwazi ke mina ukuthi ngizothi ngoba mina ngithi ngiyakholwa sengifika egcekeni lomuzi kaBaba okanye egcekeni lomuzi kaMkhulu sengizoguqula izinto. Senginomthetho yini mina emzini kaBaba? Senginomthetho yini mina emzini kaMkhulu? Ngavala utshwala pho. Kwenzakalani lo muzi kaBani? Akubona yini oKhokho bami kufanele ukuthi bagonyuluke bathi mzukulu amankwebeva sawadingi thina. Asafuna ukuthakasa ngawo. Kwayimini othatha izinqumo. Yabona lenkolo ukuthi kufake ehlathini. Fake ehlathini inkolo phela uma kuukuthi wena uzofika ushintsha izinto zakini. Uzondo abantu bomndeni ngenxa yenkolo. Ifuneki leyo nto leyo. Nalenkolo mhlawumbe uthola ukuthi awuyibikile. Ngisho abanikazi balomuzi uthola ukuthi abayazi. Ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi ukukholwa kwakhe enkolweni ethile hayi ngoba kuvuma inhliziyo kodwa ingoba kugculiseke inhliziyo. Angiyiphinde lento. Omunye umuntu kuyenzeka akholwe enkolweni ethile. Ukukholwa kwakhe kungabi ukuthi ingoba kuvume inhliziyo kodwa ingoba kugculiseke inhliziyo. Kunomuntu othola ukuthi inhliziyo yakhe ayikakavumi ukuthi yena usengakholwa. Kodwa athi mhla exakekile wahamba waye esontweni elithile bafike bamthandazela noma bamnikeza amanzi abesemsiza mhlambe wanikela wasizakala iyagculiseka inhliziyo yakhe ngalokhu yona ekuthandayo esekutholile bese thatha isinqumo sokusonta kodwa inhliziyo ayivumanga ukuthi mina sengiyikholwa. Useyakholwa ke lo muntu ngaloko ngoba kukhona into enhle ayibonile yenzeke empilweni yakhe ngenxa yenkolo. Kwagculiseka inhliziyo yakhe ngalento ekade ithanda ifisa kodwa ikavumi yona ukuthi mina sengingaba yikhona ngoba ukuvuma kwenhliziyo inhliziyo ivuma ungatholile lutho kufika uthando lokukholwa kuqala bese imisebenzi ilandele kamuva. Manje ke bafowethu awukwazi ukuthi uzothi
umuntu kwenze kanjalo naleyo nkolo yakho afika ngababikela abanikazi uthola ukuthi awukhonjwanga yibona ukuthi hamba uye kuyona lenkolo inhliziyo yakhe yagculiseka ngento ethile eyayibona khona enkonzweni okanye ayithola khona enkonzweni wabusa uthatha isinqumo sokuthi uyakholwa ingaka amakholwa amaningi okanye abantu abathi bamakholwa enkathini namuhla benenhliziyo ezimbi benenhliziyo ezilikhuni benamagqubu kodwa abantu bathi bayakholwa ingoba inhliziyo zabo azivumanga ukukholwa kodwa zagculiseka ngezinto abazithola enkolweni bezinikelele bezicelile bethandazele awukwazi ukuthi ungathi uyikholwa kodwa manje ube negqubu nomunye umuntu akwazi ukwenzeka lokho ngezikhathi zasendulo oKhokho bethu oMkhulu wayevele badalile ukuthi bona bangamakholwa ngoba mabesondela emsamo bekhuluma ayikho impendulo abayitholayo ngaleso sikhathi beqeda ukukhuluma empepheni alikho izwi elikhulunywayo nabalizwayo uma sebeqedile ukukhuluma kodwa ukukholwa kwabo ngoba kukukholwa kweqiniso baba nalo ithemba lokuthi lokho kade bekuthethele emsamo kuzokwenzeka uyabona kwakuthi endulo uma wesifazane beletha kungabeletheki usuka isalukwazi sijikele ngemuva kwendlu sihambe sishaya udonga sithi sithethe lokho sasikwenza ngoba siyikholwa oMkhulu alidala okuthi nina noba makholwa ukukhonza kwenu nokhonza kubantu abangasekho noguqa nina kubantu abangasekho nicele kubona nizucela kumina kusukela endulo kwakunjalo uMkhulu wayedalile ukuthi kube njalo nebali salukwazi masilishaya udonga abelethe umakoti ukukholwa sasingamakholwa thina abantu abampishona hayi ukuthi sakholwa ngoba sekufika inkolo ukufika kwenkolo akusho ukuthi siyakholwa ngeqiniso abantu abakholwa ngeqiniso abantu abagcina izinto zasemsamo abantu abakholelwayo kubantu abadala abangasekho esibanda laphansi kothula lomhlaba ukukholwa koMuntu oshisa impepho kukhulu kunokukholwa koMuntu osontayo ngoba umuntu osontayo ufuna yena ukuzabe kwisandla esontweni ufuna yena ukuzathandaziswe kuguqa abantu abaningi bathandaze bese kube imali ebanethemba kanti umuntu oshisa impepho uhamba emsamo afika ashisa impepho uma eqeda kushisa impepho alikho izwi elikhuluma ukuthi ke kuzolunga kodwa ngoba unokukholwa ngaphakathi enhlizweni yakhe uyakholwa ukuthi kuzokwenzeka ayi bafowethu yabona emsamo bafowethu yabona emsamo ayikho inkolo edlula umsamo ayikho abodlala abantu bekukhohlisa ingakho mina ngiyimpunga yesintu ngithi inkolo engahambisani nomsamo ifile leyo nkolo ayikufanele wena njenganomuntu ompisholo uma kuukuthi nje inkolo okholwa kuyona ihambisana nomsamo ayikufanele wena njenganomuntu ompisholo ayikufanele ngoba thina abantu abampisholo eyethi inkolo umsamo ayikho inkolo edlula umsamo akukho ukuthandaza okudlula ukuthetha empepheni akukho ukuthetha empepheni ikona okunamandla unamandla ukuthatha inkinga uyitshela oKhokho bakhe ikona okunamandla ngoba noma ungathandaza leyo nto osuke uyithandazela uma oKhokho bakho ukuthi abafuni ukuthi uyithole ngeke uzuyithola manje ngiyadabuka mina makufika inkolo yafike yathuntubeza imiqondo yethu ayilimaza imiqondo yethu satshela ukuthi asikhohle abantu abadala asingakhonzi kubona kusho ukuthini lokho kusho ukuthini lokho ngoba mangathi wahlaziya igama ukukhonza kungasa ngokunye nakubona laba bathi musani ukuthi phela niyabakhonza bonke ke laba basho njalo mina ngiyimpunga yesintu ngisho njalo mina ngithi nasendulo babekhonzwa uMkhulu wakudala lokho asidaliwe thina ukuthi siqonde kuyena ngqo kodwa thina sidala ukuthi sikhulume noKhokho bethu sicele kubona oKhokho bethu ngoba bona bakeduze na umvelinqama babe sebesicelela kuyena hayi bafowethu angawageqa amagula ngoba ngimupho
ngiyacela ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe siwuthathe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga yeSintu TV. La sikhona ke thina bafowethu sikwazi uNatali enkabeni yeTheku silapha ku-West Walk e4th floor office number 420. Ungafika nawe emphelandaba ngokushayela zona inombolo lezi olokuzibona la escreen sakho. Sizokuhlahlela indlela yesintu sikuchushisa ukuthi uma mhlambe kukhona ofuna ukukwenza ekhaya uzokulungisa kanjani. Uma ukuthi mhlambe udidekile nje nasempilweni awazi ukuthi izinto zesintu zenziwa kanjani. Zikhona ke nencwadi zethu esizilobile. Sithini isintu namavahla abahlosile incwadi yokuqala neyesibili. Sino Black Friday nathi emphelandaba uzithenga ngo350 mawufika emphelandaba zizombili bese emva kwaloko uzitholela ikhalenda yempunga yesintu iyamahala. Indlela yesintu noma ufika emphelandaba uyithola ngo350 uthola ikhalenda lempunga yesintu mahala. Kodwa mawufuna sikuposele zona lencwadi 450 including delivery. Ngiyacela ke mbukelo wempunga yesintu nawe ungaka-subscribe kwi-channel yethu bese uyasubscribe. Ziningi imfundiso esisazoziletha siyimpunga yesintu nakuba singasho ukuthi abantu sobaphoqa ngenkani. Kodwa isintu sibalulekile isintu. Mina into engayifuni nje iyodwa imithetho yenkolo uma abantu bezoyithatha baye koyifaka emsamo. Angiyifuni ke leyo. Inkolo nayo kubalekile ukuthi ilazi ibanga layo eligijimayo. Ingathanda ukugxambukela emagcekeni oKhokho bethu. Nabantu ababafundisi abangafundisa amanga. Abangatshela abantu ukuthi abathathe inkolo bahambe boyigqisha emsamo yasemakubo. Utshwala akufuneke esontweni ngoba vele esontweni ike esontweni. Umuthi awufuneke esontweni ngoba vele ike esontweni. Kodwa egcekeni lomuzi wakini uzothola ukuthi khona intelezo oKhokho bakhe ababechela ngayo igceke benzele ukuthi umphezulu ungangeni nemoya emibi ingangeni egcekeni lomuzi wakini. Intelezi yona le eyadalwa uyena uMkhulu eyidalela thina abantu abampishona. Kodwa abantu ababafundisi bamanga bazokuvalisa yonke leyo nto. Kini uthola ukuthi khona intelezi yabona nje mina lapha kofuza ukhona intelezi nje ikhona egcekeni itshaliwe. Bese uthi ke mina bese ngelulile ngakha umuzi kaMkhulu umdumo ngoba sengikhona ngisizuyitshala leyo ntelezi khohlwa. Hayi siqhubeke subscribe bafowethu siwuthatha umfanekiso oqoshe esudlulisele kwabanye abantu bese sithi nje impunga nga What was that?